Siyanibingelela nonke bazalwane kusasekuseni nje kumhla ka-8 kuJune 2025 or for 28 njengamanje ekuseni. Ngiyanibingelela nonke bazalwane egameni likaJesu. It is always indeed an honor and a privilege ukuthi siyahlangana, siyakhuluma, siya-interacta. Yabo nje kusasekuseni. Inkulumo yethu namhlanje izokhuluma ngobumqoka bokuba sebandleni. Bazalwane, I know ukuthi singabantu baka-online manje, but bazalwane kunento esemqoka. It is very profound and important to belong in a certain collective. I was just thinking about lento yokuthola iy'ngane out of it. I know that there are people who already have abasebenazo iy'ngane out of wedlock, nasebenzile izinto ey'ningi, but sengikhuluma nalaba abangakangeni ukuthi uyadinga ukuba sebandleni la uzofundiswa khona, la uzohlala khona. Ayikho into esemqoka njengokuba sebandleni every Sunday ufike uhlale phansi ulalele isifundiso every Sunday consistently. And futhi ngikuthanda kakhulu uma ukuthi ushunyayezwa umuntu oyedwa every Sunday, kusukuma lowo muntu oyedwa othenjwayo ngezwi afike afundise, ulandele i-thought pattern yakhe. Ayikho into esemqoka njengaleyo webantu bakaNkulunkulu. Ngiya-understanda kuhle ukuhamba uvakasha yonke indawo nokuba yonke indawo. Yabo njengoba ngiseGoli ngisebenza nebandla ngitshaliwe la, ngisebenza la, muze eGoli uzongifica la. There are many other activities that I could do, but at the end of the day, this is where I am stayed. Throughout my life ngisebenza kanjalo, angibuva ngiba sendaweni eyodwa ukuze ngifunde. Uma ukuthi kusho ukuthi kufanele ngihlale lapho the whole year, ngiyafunda ngihlala lapha. Uma kufanele ngihlale lapho for 5 years, uma kufanele ngihlale lapho for 3 years, uma kufanele ngihlale lapho for 10 years, ngiyahlala ngifunde. And I am always blessed to experience lento ekuthiwa bazalwane i-single teaching. Uhlale ulalele umfundisi oyedwa ozokhuluma nawe from January to January, eshumayela izwi, ulalele umongo wento azama ukuyisho, injula yento azama ukuyisho. uNkulunkulu aze akheke azakhe ngaphakathi kuwena. So please, wherever you are, find a church where you will belong, where you will be planted. Be planted. Uzike, ungathi janti. Ngesonto elizayo usekho janti. Ngesonto elizayo awubonakali janti. Ngesonto ufika uyangena uphuma. No, bazalwane. Ayikho right. Leso strategy sokukholwa asikho right, because it disturbs ingqondo yakho. Iyadinga, uyabona kukhulunywa ngenkomishi ebigcwele ikhofi, ithathwe le nkomishi iyobekwa ngaphansi kukampompi, kuvulela umpompi, kungena amanzi aclean. The more engena lamanzi uyalibona leli khofi liya ngokuya lidilutheka up until kusale amanzi aclean, as long as inkomishi ihleli ngaphansi kwalamanzi. Same thing with ukuba umntwana kaNkulunkulu, bazalwane. Uyatshalwa, uyahlala, wakhe ufunde, uthathe la iyalezi zaluleke izwi likaNkulunkulu, amazwi okuhlakanipha, i-experience yalabantu abakhuluma nawe. Ngoba I'm sure wonke umuntu unalo leli phupho lokuba nomndeni. Have a farm somewhere, an isolated place where you will properly raise your children, teaching them about life. I love this thing that many white people are currently doing. Banayithengele nje iplazi far away. Bazenzele their own gardening, bazenzele their own processing, bazenzele the complex result of that. Bazalwane, ayikho into esemqoka njengokufundiswa umzali wakho. Yazi khona into engayitshenwa ubaba years ago. Ubaba has been absent in my life. He recently came back in. Siyaqhubeka ke because ababaningi abantu abanaleyo nto abathola lelo thuba.
So umbonga uNkulunkulu uxolele, udlulele phambili ukuthi ngibonga, half a loaf is better than no loaf at all. So uyabona ukuthi izinto ayikhuluma edlula ngoba umuntu oyebhizi enza izinto eziningi, so uhlangane naye ngaleso sikhathi, awu baba nangisiyoshona le. Then kube khona into ayikhuluma, I think it was about 13 years ago. Wathi hayi ungabe usebenza uhleli phansi. Ekhuluma nje kwakuhlangene kushoniwe ekhaya ekhona kushona umkhulu ebuyile eGoli sisentuzuma. Wakhuluma, yabo leyo nto ngayibamba. Ukuthi I don't work seated, fune ngime. Up until today, can you imagine if that person was always present in my life? Ukuba ngabe ingakanani izinto engayifunda. But-ke God provided many father figures, abafundisi besilisa, njengoba nami ngumuntu wesilisa, abahlala phansi nami bangidodisa, bangifundisa ukuze mase kicker in ama-ripple effects of ukuthi ngikhuliswe umama ngiwumfana, noma ngikhuliswe ugogo, noma ngikhule komalume, ngibe senginayo i-backup yezinto engiyifundisiwe to tackle ama-ripple effects. Ukuthi I was born out. Kubuhlungu nje bazalwane ukuzalwa ngaphandle komshado, kubuhlungu ukuzalwa ukhuliswe umama kuphela. Ubone umama edlula ezimpini zokuthi khona wena emhlabeni and ukomalume. But as a family sakhuliswa-ke njengazo zonke iy'ngane samkelwa saba iy'ngane zikamkhulu, njengoba kuze kube namhlanje ngibiza uShezi umkhulu wami because ngikholelwa ukuthi ngiyingane kamkhulu. Ngatshelwa kanjalo ekhaya ukuthi wena-ke uyingane kababa, nawe ungowala ekhaya ngokababa, komalume isibongo sibizayo uShezi. So kuze kube namhlanje ngibiza isibongo sikaShezi ngoba komalume la ngakhuliswa khona. So kodwa uyabona ukuthi kunezinto eziningi that get messed up. Kubuye lapha ebusheni bakho, iba nendawo la ohlala khona, wakhiwe, udevelopwe. Musukujaha khona omunye umfundisi kwakuthiwa umkhuphuki laphana kwa-N, I think it's 1165. I think la kubanjwa khona imikhuleko kakhulu kwa-N, la njengezansi kwaseMenzi eduze lapha kwaStocks. Wayethi ingoba ukhameki, that is why kuthatha isikhathi ukuthi izinto zenzeke for you. Awukhameki, awuprocesseki, uyabaleka, ufika uhlale kancane uhambe. So manje ujiki awukwazi ukungena kahle kuwe. Can you imagine uzama ukujika into emhlophe uthi uyayifica uyifake ebhakedeni lamanzi ajiki ilibe liphume, ithi ujiki uyashisa, isheti lakhe elimhlophe uyashisa ujiki, uyashisa, ulithatha ulifake phakathi liphinde liphume lithi ujiki uyashisa. So ukukhonza uJesu udinga ukuhlala. It's your own personal process. Ngiyayibona lento yepolitiki ozolifica lapha ebandleni, fica abantu benza yonke into, kodwa ngicela ungene kule process nami kulelo bandla kulona la ukhona. Ivangeli selishumayela ngenye indlela manje, asezuqala amabandla manje, sesozala abantu bese sibathumela ebandleni. Hambe kumfundisi othize, ngizokugayida mina ukuthi uhlala kanjani, ufunda kanjani kulowo mfundisi, uhamba kanjani kulelo bandla, ugada ini izinto zalelo bandla, uhlale kodwa kulelo bandla, ufundiswe, wakhiwe, ungene kuma-processes akhona, ukhuthalele ukuziveza uthembekile. Sishumela ngendlela manje because uNkulunkulu is raising the standard. Angeke sahambe siqala amabandla, funda nje ibandla elidinga umuntu onjengawe, ungene utshaleke, udleke kulelo bandla, ubanikeze ispace sokuthi bakukhulise nawe, ba-exercise i-authority over you, ba-exercise i-impartation of i-experience of years over you. Ebese nawe futhi uyazimisela kuleli bandla, bakubona ukuthi usukhona. Ngiyakutshena indlela ozokhula ngayo, nabo bekubusisa, bekuthanda, bekunakekela, nawe ubabusisa, uba yisibusiso kuwe, especially lamabandla aholwa ugogo nomkhulu, abantu abakhulile. Bahloniphe, awubasabi vele, bagugile, bakhulile, kodwa bahloniphe, wenze yonke into abayisho. Ngiyakutshena, you will not go wrong in life. You will never go wrong. God bless.